Thokozani bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhle kacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Ugojana lamanzi uVusimuzi kaNgomayeza. uVusimuzi uvusa imizi yamadoda. Bogogo nabomkhulu nansi indawo sithathe kuyo amandla. Njoba nihlezi nibona sikhuluma izinto zamanzi, izinto zemfula, izinto zempophoma. Nansi indawo la sithola khona amandla ajulile, amandla wokujula. Sikhanyisa ke manje lana bese siyakhuleka, bese sicela amandla, sijike namandla. Ithunywa ziyaphakama lana, idlozi liyaphakama lana. Umsebenzi uyathathwa lana, umsebenzi uyamukelwa lana. Siyacela ke bogogo nabomkhulu nina enibukele le video ukuthi ni like, ni share le video lena, niphinde ni subscribe futhi ngoba la amandla lawa awekho amanye amandla ngaphandle kwalawa. Yabona njengoba kwehla umfula wehla umfula wehle phezulu kwakho kushaye phezulu kokhakhayi. So kusho ukuthi lapho ke kulapho kuqaqeka khona, kulapho kudabuka khona imoya. Mangabe uyazizwa ukuthi kuthiwa unando kufika ukuhayiza, umemeza, yisona isikhathi ke lesokumemeza ke lesumemeze uzwakala ngoba ubumemeziswa imvelo ke lebo gogo nomkhulu. Ugama uVusi Mabunda, umhlaba uMabunda umuhle kacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Ngicela ke bogogo nomkhulu ni like le video, ni subscribe futhi ni share. Thokozani.